Phungosi ubobika, Phungosi ubobika, ubofika namazwi ayizipikili washayile ey'nhliziyweni zabo, maqede bahlabeke, abanye bakuthuke, bakubhinqe njengendodana ngamazwi ayiziphambano, bakuhlabeke abanye. Lamagama obewachiliza bekubona basaziphilela, kodwa kusasa lokho kusayo babe sebezigulela. Ungasenakumsiza umuntu esegulela, esegulelele la. Beyaphikisa lamagama ukuthi aphilisa, bethemba amaphilisi angaphilisa, aphathwa abafarisi abangababulalisi empilweni zabo, bezidwebela uV, bezenza igore ezingayisabi HIV, ngoba bethemba ama-ARVs. Uma kwenzeka uhlangabezana nenkinga, amazwi encwadini engcwele ubowacinga. Mpungose ubobika, Mpungose ubobika, uthi hayi kulaba abakhonza izithixo, belishaya indiva izwi likaThixo. Kodwa Thixo, ezincane nabadala siqophisana, sigwazana, sibulalana, sibulala lana, izikonzo ziqembukelana, zakha amaqembuke lana. Mpungose ubobika, Mpungose ubobika ukuthi mase ngizofika usathane nabakhe eceleni bayobhinca. So speak my words, namuhla bazominca. Utshela abamze bahlale emthandazweni, noma abazali bephelele engozini zasemgwaqeni, batshele mase kunje asiguqeni, ngoba ukhona ulizwa ekhona ekuqaleni, angahlulwa yini ukuba khona ekugcineni? Mpungose ubobika, Mpungose ubobika ukuthi ngikhathele o-racism no-satanism abahlasele eningizimu, kukhungathi intsha ngangcolile amafilimu. Uphama usomandla, mina I feel him, lamazwi amze uwasho nge-rhythm. Mpungose ubobika, Mpungose ubobika, ngakho-ke sengiyabika, ubaba usezofika. Siyabonga, Mpungose.